Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe izindaba ezishisayo. Igama lami nguVusi Mavusana. Kwi-channel yakho ehamba phambili umkhanya kude TV bafowethu inkulu izindaba lapha wengane zakwethu. Khumbula ukuthi lapha wengane zakwethu iqembu elikhulu abafana bakaMgqumeni bakhiphe iqembu elisha okungofishi abakhulu lapha wengane zakwethu. Bakhiphe i-back cover yabo lapha wengane zakwethu. Ethuse abantu abaningi lapha ezinkundleni zokuxhumana. Kunengoma ke lapha wengane zakwethu engunumber 4 lapha ethi ukhuzani. Abantu abaningi ke bacabanga ukuthi lapha mhlambe bayatalapha ke lapha abafana bakaMgqumeni batalapha ukhuzani. Lapha mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakuphawula ngoba kuyenzeka ukuthi niyitshela ukuthi ingoma ichaza okuthile kanti ayichazi lokho esuke sikucabanga ngaleso sikhathi. Ake sidibane lapha kwi-comment section ngizwe ukuthi wena ngabe kuthini okwakuphawula. Mawumusha ngiyacela wenze okulungile. Cela subscribe cinze nebell ukuze uzothola ama notification njalo masipost. Uye kwaqhuma isibhame phaki, njula nomfazi